Siyabingelela mbukelo khona ekhaya, phinde futhi sibonge ukuthi uyawabukela ema-channel alapha ekhaya. Bese futhi subscribe phinde futhi ucomment mbukelo khona ekhaya. Namhlanje ke sizobheka la nansi induku esiyiphethe ezokwazi ukuthi ikusize entweni eyiningi oyifisile mbukelo khona ekhaya. Ungafutha ngayo phinde futhi ugeze nangayo uyikhulumise eyemali mbukelo khona ekhaya nekuvula into zakho ezivalekile. Uyayithumela nduku ukuthi njengamanje ngikezela ukuthi nokuthi mhlawumbe unamathunzi onawo lokwageza angasuki leya nduku lembukelo khona ekhaya iyasebenza kakhulu. Phinde futhi ifake phakathi emanzini nje, hayi kakhulu ukuthi nje phakathi emanzini, bese uyayivula la uvule isivalo uthele phakathi emanzini bese uyavala. Uma uceda la ubeke phansi, kufuneka ube nemali ngaphansi kwale bhodlela, mhlawumbe ngaba yi-7 ama-coins, and then ubeke le bhodlela bese uvula futhi nala mbukelo khona ekhaya. Uthole ilemetshiso ulifaka la phakathi, ulikhokhe ulifaka la phakathi kulamanzi lapho kunale nto le khona phakathi, lena lesigeze esiphana phakathi. Bese uyakhuluma njengamanje ngifuna imali ize emva kwami, imali ingilandele, imali engithande. Bese uyageza uyakhuluma, bese uyageza uyakhuluma. Lela bhodlela lena sohamba ke ushayela amasheni bese uyalapho ufuna ukuya khona mbukelo khona ekhaya. Once wageza wakhuluma ukufutha nje singaba yimbanselo, but la kumcwaqo khona kakhulu kula ekufutheni mbukelo khona ekhaya. Ngiphethe imisebenzo la ephambi kwakho njengamanje mbukelo khona ekhaya ufike ikusize yenze konke lokhu okufunako njengalo mbukelo khona ekhaya. Iyageza, uyayihlanganisa, thela emanzini, ilimetshiso bese uyakhuluma nje. Before lamanzi asasalapha linda almost 10 minutes, fakele luthi uthi ngiyanithuma njengamanje ngithi ngifuna mandela phakathi lamanzini ngigeza, ngifuna ukugezeka. Yonke into beyivimbile njengamanje iyadabuka njengamanje. Ngifuna imali endaweni ethile, or ngifuna umsebenzi endaweni ethile, ngifuna impilo endaweni ethile. Ngabo abangazini bangangazi bahlambuluke nje manje basekhaya kithi nabasekhaya umama labakhona khona beze kimi njengamanje. Mbukelo khona ekhaya soza ngawe sinye ukuthi emva kwaloko kube sebenza imbukelo khona. Insenzo mbukelo khona ekhaya ekhona ithi 1.8 mbukelo khona ekhaya. Mayihamba yombili kanje ithi 1.8. Mawuyidinga mbukelo khona ekhaya singakwenzela ngeKorea, mara noma ngingathandi mhlambe ngeKorea lengathi ngoyinika ngimtheni end to hand nge-15 ngizobe ngilapha 14 na 15, it is 15, yeah 15 ngibe ngilapha eThekwini mbukelo khona ekhaya. Olwandle kukhona abantu ngizobageza khona lapha olwandle ngayo lena nduku mbukelo khona ekhaya. Mawufisa mbukelo khona ekhaya sigeze ngithinte, nawufuna ukudibana nami ngithinte. Zikhona futhi ezinye iwasho hlezi niyibona la kuma channel ami. Inkosi nibusise.